Sanibonani, liyanibengelela ipokoza lomnumzane, umdidisi wey'ngane zomahosha. Ngelinye ilanga ugqoke kwe-DA, ngelinye ilanga ugqoke kwe-ANC, ngelinye ilanga ugqoke kwe-MK. Awu sukani madoda. Uyabona-ke mina nganitshela ngathi mina ngiluta lakho. Ngathi nongangithandi uyozangithanda. Nganitshela futhi ukuthi cha mina zonke lezi zinto lezi angiyithandi, ngiyapretenda ukuze ngiphile. Akukho umuntu wezepolitiki engimthandayo ukuthi sengingamfela mina engihambe ngigijime ey'tediyamu ukujuluka umtsinsila akekho ngoba inamanga zonke lezi zinto lezi. Kodwa-ke mfethu uthi wena isebenza ngakwakho. Uzicabangela wena kuphela cha ukhona. Kuyangicasula ukuthi ngibona nesibongo sakithi kuwe ukuthi unsele. Thina bozi kodwa kaze saba imsila singamakhanda. Manje wena uyitail not a head. Awu cha angimazi kumuntu akwaZwane noma ke mhlawumbe isibongo sasekhaya konyoko kungakufanela ke. Kodwa umungu wakithi kwaZwane uyinsele ngempela. Thina nje siyabusa, singenhla, siyaphatha, asiphathwa, asihambi futhi silwela nje ezintsha zakweminye imizi. Awushintshi i-profile pic, uyifake wena ube ne-life uyithande. Faka umuntu wakho yini unyiswa umjolo. Shame. Umuntu wakithi nje osafaka amaflege akweminye imizi. Ungayithanda inhlangano ukuthi uzwenze nje uyikhohlwe nokuthi ubani wena. Hayi uyabhora man. Nani yabona ngizonyisa mina uzwa manje uzwa. Seningithukile nathi ngingabadayisi ntontoni cha bakithi. Ngizobonga amakhosikazi. Uyabona abantu besifazane baba uthanda umthondo. Uyabona lelizwe ungabe ukuba uyabona uZanele Magwaza futhi MKB ngeke libone lidlalayo. Uba kusaphila uZanele Magwaza ngabe uphethe lo mama lo mama ustrong ngabe way strong ngabe ngabe uphethe uZanele Magwaza Msibi ngabe uphethe eSouth Africa ngabe ezivotele yena sonke ngabe uphethe iANC ibingeke nje. Siyambonga ke ngiyanizwa kule video engicoshe khona le comment nithi nibonga umsholozi ngeMK. Wenza kahle ngethilomu ukuze baphaphame laba. Yena akayisizanga ngalutho kodwa usizile ukuze bephaphame laba. Uyabo siyambonga ke kulowo ndawo noma engatholanga lutho futhi engeke aphinda buse la eSouth Africa kodwa usebenza usizile ukuze laba abafanele ukuphatha ongamathemabo ukuthi baphathe baphaphame babona ukuthi siyabona badlala ngathi. Bengikini ke abantu besimame kuthi abantu besimame baningi eSouth Africa ngenxa ukuthi nithanda umthondo. Uhelen Zille kuphela no bathu bani Patricia de Lille yibo bo2 abafazi nje eMzansi abangathandi umthondo ukuthi bame balwisane noshintsho. Uyabona oba kungena iqembu lakhe laphana lukhona ushintsho ukuthi sekunomuntu wesimame bayaboshwa abantu koThekwini. Lona ke siphukuphuku Nkosami ingane yesifebe ethi mina ngijabulele ngakwami. Leya ndawo indawo yomphakathi akusiye yami. Bakhona abangithukayo bethi wena ubuhlulwa yini ukuyicentela lapho. Indawo yomphakathi bekunemikhuba eminingi eqhubeka laphana. Kuqashwe iTLB. Bakhona abantu abangafundile abafuna ukukabha ihlahla beklina umgwaqo amaphepha. Uyabona ngoba bayangithuka kabanye bathi ucanga ukuthi umsebenzi lo uzoqashwa umuntu engena matric engenawo ngisho grade 10 ngoba kuthiwa kufuneka umatric. Yabo ngisho kuma security kufuneka umatric, kufuneka osira, kufuneka ocompetence, kufuneka yabo kufuneka into eziningi. Uma ungenakho uzoklina emphakathini. Babalekile abantu abaklinayo emphakathini ngiyabajabulela. Akusikho kodwa lokho kukhona nelokhu njani ama-RDP ebehlela eSoshanguve wo extension 1 kuphi 20 years engafulelwe phezulu.
kodwa manje seloku kube nalo hulumeni nokubambisana sekuyabhizi kuqashwa abantu abaplambayo abenza ugesi okhaphenda abafaka izivalo baqashiwe abantu ukuze kulungiswe ama-RDP lokahlala engenzi lutho. Siyethemba futhi lezi indawo ezazeqiwe kungenziwe ikontiri zizofakwa, uyabona. Abantu besilisa nje loku baphatha uyaqala ajole kakhulu athatha abafazi ngabahlanu into angagcina engakwazile ukuyibhebha laphana bagcwele abafazi baseyithenjini nje laba aku3 kuya phezulu bagcwele koklisi bayothenga imthondo yokuthengwa yoplastic bagcwele khona laphana ngoba amadoda azi ukuthi kumele agana abantu abagcina engabasatisfy ekamereni. Kodwa manje sinamakhosikazi only 2 eSouth Africa afuna ukwenza lolu shintsho. Viva Helen Zille, viva! Viva Patricia de Lille, viva! Angeke ningitshele lutho. Nami abelungu abangenzanga lutho. Kodwa siyisizwe samaZulu uma singayeka ukuba ama-tribalist. Siyiwo. Mina ngizontshela nginesabi phela mina ngidla kwami. Ngiyazondla futhi angithembele emsebenzini muphi ukuthi na ngizoxoshwa emsebenzini ngoba sengikhulumelela iqiniso. Nizolikhuma lushevuli njalo engqondweni zeni iqiniso. Sinobandlululo nje. Lo Zuma esimthwele ngeqoma hayi ngoba elungile. Yingoba singama-tribalist. Sinobandlululo. Into nje sigijimisa ukuthi umZulu wangakithi. Amaphutha akhe siwabekele eceleni. Bonke komongameli sebake baphatha nabaphethe banawo amaphutha bayeba bonke labantu bangamasela bonke labantu. Uyabona? Kodwa siyamphatha nje umuntu wangakithi ngeqoma lokuthi umZulu sinabukelise bheda sinabukelise uthi wawuphatha amahlandla akhe noma engaqedanga kodwa sinabukelise ngoba sinobandlululo thina sizwe sabaZulu umukwata ihenge. Yabona nje umuntu wakithi wakwaZulu sima naye ukuthi umZulu wangakithi sima naye ubandlululo lona sinalo. Yavuma namhlanje sinalo. Okay, nithi nina mgodoyi abelungu bafaka abantu ey'ngulubeni babatholephi. Angithi ukuba niyasebenza ngabantu abamnyama nodwa nikwazi ukubambisana nenza amaplaza abelungu bebezobathola phi labantu ababafaka ey'ngulubeni. Inkinga ikini nina kuqala iself nina abantu abamnyama. Nina nje ngisho imali yestokfela nithi asidlala istokfela mnge now 10 khona umfazi oyedwa ozoletha igebengu zakhe zizothatha le mali yestokfela kuthiwa kuhlukaniswanga khona abaqola imali yestokfela into enabantu abamnyama kuphela. Abantu abadubula ama-Bolt namhlanje wahayikha umuntu ngemoto encane uqongqothwa ngesibhamu. Abelungu abenze njalo. Iy'nkabi ingabelungu iy'nkabi ngoba kwaziwa nje kwaZulu kuney'nkabi ayibulali zithi go. Zibulala abantu bama-Bolt, abantu bama-meter taxi babulala bama-Bolt, ama-Bolt ama-meter taxi bilangcolile ayanuka. Itekisi ayikufaka ekhaya. Uma ungathi itekisi ayokudeliver ekhaya isiyothi 200, i-Bolt ibikucharge u50 kulowo ndawo. Labo bantu laba babulawa yini? Ingulube into istory samanje. Kunini iy'nkabi zayibulala abantu? Kunini abantu abamnyama babedlwengula? Kudlwengula iy'ngane ezincane edlwengula abanye abantu abamnyama. Kunini nanishana ngezulu? Kunini nanithatha lento nibulale yonke imindeni yenu? Kunini nanithatha emasingcwabisane ukuze nibulala abantu nibajoyine komasingcwabisane? Abelungu bonke ababulala nibhedela abelungu fuse ganonke eSouth Africa nidakela abelungu niswela abantu abanitshelayo zinjani nomhobholo niphethwa abelungu ngoba ningakwazi ukuphathana nodwa ninomona. Umuntu omnyama engaphatha nje abe yimeneja seyomcindezelo yohlala ukhala emsebenzini zinjandini ninomhobholo niphethwa abelungu ngoba nikwazi ukuphathana nodwa. Umuntu umephethe ufuna ukuba nomhobholo nezinja. Phathani belungu phathani ninikwa yimizwe futhi akekho okwenza lutho. Bye.